Sinibingelele ke siphinde sinamukele kuzo zonke indawo la kufinyelela khona ke umsakazo ukusakaza bukhoma wokuqala ke khona la ekhaya ke Dr Pix lika Isaka Seme okhulumayo kusakhile sakhe well known as Mr Sounds of Soul. Sinibingelele nje ePix ka Seme yonke ngokuhlukana kwayo, sinibingelele Vakastrom, sinibingelele Perdekop, sinibingelele Dagakral, sinibingelele Amasfort, sinibingelele nakhona ke la ekhaya evukuzakhe. Siku segment yethu ke yesibili la sithi khona #xoxindaba kwenzakalani ngesitende sakho. Ngaphandle kokusho isikhathi so-introducer ke guest yethu esivakashele namhlanje. Sawubona mama kunjani? Siyaphila baba njani? Siyaphila. Ngaphandle kokusho isikhathi mhlawumbe ke sikhuluma nobani wakabani? Ukhuluma noGugu wakaNkosi from Mo2. Siyabonga ke mama ukuthi nawe uthi masishaya ikhwela uthi cha nami ke ningasangishiyi nami nginodabanyana la enginiphethelele lona engifuna ukuthi silibuke ukuthi kwenzakalani ke ngeyami indawo. Mhlawumbe ke mama umlaleli ekhaya uyayibuza ukuthi hawo nangu umama Nkosi eseyovela emsakazweni uzivakashele ngani mama? La ngize mayelana nendaba zasevuza KB. Ngangibhalisile ngasikhathi kwabhaliswa ama-RDP. Kusekhona uformer councillor wayekhona yo2. So khamba kwesikhathi kuthe uma seyiqala ukuphuma izindlu evukuza KB. Izindlu lezo zokuqala kwaba izokuqala evukuza KB. Ngangikuyo leyo list leyo. Ngasikhathi sebafonelwa abantu sekuthiwa bazothatha itende. Ilanga babefonela ngale abanye abantu engibaziyo. Bangifonela nami bathi sengifonele ukuthi ngizothatha isikhiyo ngathi cha wathi intambama ngale nkathi nje ngabo 5 yabu past 5 former councillor wasovele yangifonela sokuthi istand indlu yakho idecline la ngeusaqualify uthola indawo wabe eyivala kanjalo ifoni wangabasangitshela any details ukuthi why decline. Okay. Mhlawumbe ke nawe ngokukhathazeka zikhona yini idebho the wayithatha mhlawumbe uthi ubheke ukuthi kwenzakaleni ngempela ngendawo yakho? Uthe uma ngase ngiyafona ngifonela usesi wami vele osena kwa housing ePretoria wathi naye echeck washo wathi leyo ndlu yami uzonginika ama details ukuthi ngifonele ngithintane nomasipala wethu iML kahle eML njengoba ihead officer ngithethe seML. Wanginika ama phone number wanginika nama email. Phone number ke ibeyiloku iringa ke ingabanjwa umuntu ngagcina sengisenda email. After 3 days yabuya email yangikhomba ukuthi angibuye la kithi kumasipala. Ngazama ke kuya ke la kumasipala ngafuna ucancel. Maningi nje nama ward committee abewazama ukuthi angilekelele ukuthi ngisolve le ndaba. So former councillor ngagcina ngingamtholanga. Ngingazi ke noma bekangicashela noma kanjani kodwa bengithi ngifike e-office ilanga lokuqala kwathi ilanga lesibili ngabuyela elangeni lesibili kwathiwa ukhona ke ngilinde kancane. Nasebabuya lapha ku-inquiry bathi hayi ukuthi u-former councillor babuza ukuthi ngimfuna kumayelana nani. Ngase ngiyasho ukuthi kumayelana nendaba yaseB. Wangikhomba ukuthi angiyeke e-office lele lapha kwa housing. Ngamthola ke lapha kwa housing wangibuyisela back kuye. Ngabona ukuthi hayi kusho ukuthi kudlalwa ngami. Ngase MM ke wasuyangichazela naye wangichazela ngendlela engazange ngaba nayo clarity yayo. Wase uthi angibhale incwadi. Ngayibhala ke incwadi ngalinda. Ngiyabona ngalinda after 4 months ngazama ukuthi nangimthola ngabuza ukuthi incwadi yami ayithola ngoba ukuyishiya wathi angiyishiye e-office ngiyishiye kuseso thizeni ngayishiya kuyi. Ngathi uma sengibuyela ngibuza ukuthi incwadi wayithola basho wathi wayithola wathi hayi ngizozwa ngabo uzongithinta ama-phone number kusayiwo yini lawo ngathi kusaseyiyo. Ngaphinde ngabuyela uma suzophela u2023 ngayobuza futhi wathi hayi uzongithinta ngoba wayena kahle wayethi uzonginika indawo yestand. Ngathi mina istand angisifuni ngoba amandla okwakha bengiyibe nayo ngiyako ngabhalisela yilo. Ngase ngiyamtshela ngathi hayi inamba yami ngamnika inamba yami le entsha esengiyisebenzisa ukuthi akhona ukungithinta kodwa kusukela lapha kukho okuke kwenzeka. Up until manje akukho kwakwenzeka. Nase ke nami ke ngiyayeka manje ngoba sengithola leli thuba ukuthi hayi naba abantu abakhalayo bafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani nami ngithi mangingasali ke ngaphandle. No hayi kuyenzeka mama awulahlekanga uzendaweni eright ngoba nathi kunohlelo esibhizi ngalo naye authority sisazoyinika futhi ithuba lokuthi iphendule naloku daba lakho silifaka kuma records wethu ezilingena manje li live and exclusive abahlali belibona lapha emakhaya. Sibonge nje kwabakajeni abaxhasi bethu ke ngokuqhubeka njalo ukuthi baloku basipha ke i-connection kulaba ke abafuna ama-Wi-Fi bangayithinta ke ijeni internet ku 087170 nabo 0 ke about 4 or ba drop ke nje inbox khona la
kupage lomsakazo obangithinte via WhatsApp ku 0618055676. Mhlawumbe ke mama ke ukubuka lana uma uyichecka kule portal yaka HSS ithini? Iyavela amagama ami kokuvela konke nje ngokwami ngisho ne-stand number naso siyavela. Yeah. Okay. Mhlawumbe uyibuka lapha enzansi ayivezi futhi ukuthi decline ngokuthini? I-decline lapha i-reason ayiveli ku-blank nje but kuvele ukuthi decline but i-reason yokuthi why declineile akuveli. Mhlawumbe mangabe uyakukhansela wena ke nje ingqotho zakho nibukana nokhansela wangaleso sikhathi face to face okukhansela manje mhlawumbe akwa-advise wathini? Owamanje ukhansela ngoba naye wangichecka nama ward committee angichecka bangi-advise ukuthi angeke ukhansela lo okhona manje. Ukhansela lo engikhona manje naye wangichecka wathola ukuthi vele ngiyavela. Wathi ucela ukuthi ngiyochecka khona le eB ukuthi kukhona i-stand na noma kukhona i-RDP. Saya ngathi nangifika lapha ngathola ukuthi kukhona i-stand. Kukhona I mean to say kukhona i-RDP and ngathi kukhona ohlala khona ngoba kunamakhethi ngabuyela kuya ngamtshela ukhansela. Khansela kuye wathi angibuyele back ku former khansela. Okay. I know. Siyabonga mama. Mhlambe Mcusi kukhona mhlambe nawe ufuna ukuveza udabeni ocishe lifana nalolu? Hayi likhona. Lizoba khona umsakazi namhlanje. Yeah. Lizoba khona umsakazi namhlanje cha? Yeah. Namhlanje umsakazi cha ngiyafisa ke nje nami ukuthi ngingenelele kuloko ngoba nami ngingomunye wabo walimala kakhulu. Yeah. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi esifanele phela ngeke ngithi ngalimala mase kukhulunywa ngalezo zinto sengiyahlehla kanti ngingakhuluma sekunesikhathi nje. Yeah. No. Mhlambe ukungena odabeni lakho Mcusi ukuthi usithathe usibeke ukuthi ke kwenzakalani kuwe? No, ngifisa nje ukuzazisa no igama ulinde kuhle kubheka ngaziwa ngoManana ngihlala la eWard 3. Yeah. No umsakazi kimi nje kwenzeka nje into ebhlungu umsakazi cause la ngiye ngabhalisa la isite laseMarikana. Yeah. And then saphuma istand kuthe masiphuma istand kwa apply ngagcwalisa amafomu ngafaka abantwana ama beneficiary njengokomthetho. Yeah. Kuthe makusahamba kuleyo process ahamba amafomu. Labu ifomu wangitshela ukhansela okhona manje wathi isite yakhe ya decline kunomntwana ombhalisile. Khipha lowo mntwana unginike omunye. Yeah. Yes, ngenza njalo ke ekuhambeni kwesikhathi ngokungaboni ngase sengikuthola lo ukuthi ngeke ngakhele ngoba ngilayo ngayitshela ukuthi hayi kuyadlala because khona inqumo engayithatha ngaka human settlement ngaya khona Emelo self bawungichazela because icompany ayikhona leso sikhathi mthiwo yayisase khona esayithini ngizama ukuthi at least nami ayingikhave ngilungise isase sayithini. Yeah. And then ngaleso sikhathi ngaya le human settlement mind you ngiphethe i-certificate esi-right uformer councillor owasethi wayengisiza ukuthi ngigcwalise application ingabi nama mistake ukuze naleso certificate leso sasasikhona. Ngaya ngafike ngashiya Emelo bathe Emelo ngathola usisi ekuthiwa usisithule eEmelo. Yeah. Wathi bekungafanele lezi zinto ilethwe yime Emelo bekumele zilethwe usikhumbuzo. But wathi njengoba sengifikile angiyeke usikhumbuzo khona encwadi ekumele ayisubmit Emelo like ezo allocate ukuthi kwakho kuyipi isite because beku prepare naseBhiku kwakhiwa. Yeah. And then ngithe mangifika kusikhumbuzo ngimtshela konke lokwathi ucela singamfaki phakathi ngoba mine nokhansela simfaka phakathi ngeke akhone mina ukungisiza. And then ngabuza mina kumsebenzi wamasipala ukuthi kanti nomsebenzi wakho uyini? Akumele wenze kuumsebenzi wakho because la ngize mina eofficeini eli relevant wena omele ungisiza. Wathi ayi cha ngeke akhona ukungisiza. Ngokuthi akakhona ukungisiza ngaya kuButchipa kwamasipala wangixhumanisa nemeya. Yeah. Ngafika ngakhuluma nemeya ngamchazela lonke usizi lwami nani wakhuluma iqiniso meya wathi ukhansela ukuthi asiboni ngasolinye maybe ewadini noma ngezinto ezenzeke ewadini akumniki ilungelo ukuthi indlu yami ngingabi nendlu. Yeah. Kuyilungelo lami lokuthi ngibe nendlu mangiqualify ukuthi ngibe nayo indlu but ukuthi ngingabi na beneficiary akusinto engenza ukuthi indawo ngingasayitholi eSouth Africa. Okay it's fine. Wathi umeya kuzomela ayilungise. Mind you lapho sinokhansela asisabukani and bese ngathola lamagama ukuthi ngeke ngilokhuzane ngiyithole indlu. Yeah. Ngaphinde ngabuyele eMelo
la ngathola khona ukuthi mangibuyele eMelo abantu ababadeclineile eMarikane ngaleso sikhathi baba u10 bangitshela ukuthi bawu10 abantu abadeclineile enemeli balungiselwe bonke balungisela bonke labo bantu abadecline because of mina ikhansela lalishilo elikhona manje lathi ngeke ngiyithola indlu angiyitholanga indlu okuwesi nala ngihlala khona namanje akunalo ngisho itoilet sekuneminyaka manje iyangiwarisha ke lento njengoba umsakazi lokho kufika abanye abantu usiso phuma la uveza ukuthi isite unalo indlu ikhona isite akananikanga lutho kimi isite likhona liseMarikane kuse 5270 isite lisekhona but alizange lakhiwe but ngiyazibuza ukuthi kungani lingakhiwa ngabe zonke izinto kumele senziwe ngokuthanda kwekhansela ikhansela mali ngakufuni awutholi lutho yini noma mali kunyanya noma uma uphikisana nalo not personal angazi because bengifisa kube isixwayiso sazi phela ukuthi mangabe kumakhansela asinayo iright yokusho next kuwo sazi ukuthi kumele sibe izimvu abe onkulunkulu phezukwethu ukuze sihlomule njengabo bonke abantu I know iyezwakala Mcusi no nawe ngoba shilo ukuthi sibhizi nje ngohlu esihamba ngalo sikhanda le profile sisazobabiza abukhansela this year siyanithembisa bazoyiletha impendulo kuyo le platform sizobe sesiyanibiza ke nani ukuthi cha hlala ngapha wena onenkinga naye ahlale ngapha manje ufonza uhlala nele la nebo 4 bese naye simbeka la bese mhlambe ayachaza ukuthi kwenzekani ngoba sobe singasahambi sodwa nathi khona laba abazosilekelela abazosikhapha ukuthi amakhansela abuye azochaza ngale ndaba le yale idende mhlambe mama kuwe kuloko ama beneficiary azange kushiya ukuthi kunenkinga ama beneficiary or ngibonga kimi akuzange nje kushiyo nje kwavele kwathiwa nje kuya decline akukho njengoba ngisho ukuthi akukho kwachazwa nje kimi kwavele kwathiwa nje ya decline ngoba ngathi noma sengimchazelo wambuza ukuthi izinto ngathi mina ngafaka zonke izinto okwakufanele ngizenze kodwa nje njengoba ngisho ukuthi kwesinye isikhathi bayaye babuka ukuthi mhlambe uyazi ukuthi wena isimo sakho uhlala kanjani kanti abazi njengoba ngisho ukuthi vele bese sengiyekile so last day njengoba sengidecide ukuthi ake ngizame nami kwezinye indawo ukuthi ngifune enye indlu vele njengoba sengibona ukuthi hayi kanti kusho ukuthi ngisasekhona so why lokhu kwathiwa ngiyadecline ngoba namanje ngisavela okay I know sibonga kakhulu isikhathi senu siyabona ukuthi hayi nelanga selishonile manje kumele ngabe le segment siyenze ngo3:00 but manje it's almost u5 sibonga nje mama nawe isikhathi sakho sizobona ukuthi lo daba siliphusha kanjani ukuthi liye phambili because lukhona lona uhlelo esinalo esibhizi ngalo namanje current lukhona futhi uhlelo esinalo ukuthi nabo labo abathintekayo sizobabiza bazoyiphendulela la ehlelweni lapho sizonibiza ke sisho ukuthi cha ukhona uthi uzoyiphendulela no sibonga kakhulu isikhathi sakho ma siyabonga sibonga msakazi Mcusi nawe le yakho ngiyayizwa mfowethu yakho ke lobe sekuthiwa umsakazo uchemile angifuni ukidla kakhulu uright nje uyibekile on records because ila sifuna khona ukuthi ingene lapha enqolobaneni on records bese siyabona ukuthi simove kanjani nayo kuyaphambili siyabonga sibonga nje msakazi Hey.